Namukela ngane zawethu kuGajeni TV. Namhlanje sinoJumbo omculo wegospel. Ukezinzulini sobusuku Inhliziyo iyaqaqamba Yembesi zigcwele amehlo Aphelile amathemba So njengamhlanje ngifisa
maqala ivela kwaye ngona beyicelebrate futhi beyijabule. Ngizwa lapha uthi umama wahamba emhlabeni nakho unengoma eyinkulu ngaleso sikhathi. Inkosi uyazi. Cha mthi mina ngikwazi ngaleso sikhathi. Emva kokuthi umama esehambile emhlabeni waqhubeka waba umculi. And lakhula igama. Wasebenzeka kanjani ukade unomama ucula waduma uqhubeka waphumelela umzali engasekho kwaba kusiphi isigaba wathatheka kanjani mhlawumbe ekhaya emphakathini emva kokuthi umama ehamba emhlabeni then impumelelo iqhubeka kakhulu ngokuqala wacula akaze nikufike lesigaba la owumsolo khona kuthiwa usethwele ngabazali or something okwakurelated nalokho? Cha angivume kwakho kwenzeka ngabona la enkundleni zokuxhumana ngawo umuntu othwale ngoma wami angazange futhi kunginyakazise because ngiyangazi ukuthi mawuduma abantu ukuze basho izinto ezihambayo funa basebenzisa amagama ethu ngakhululeka ngaphakathi because ngangazi ukuthi emntwini onengqondo uyazi na ukuthi ngeke ngize ngikwenze lokho ngomzali.
wangitshela ukuthi eish azuma akekho right namhla kusho ukuthi wahluleka ukungitshena wahluleka ukuzibamba ngoba wayesembona uphatheke kakhulu yazuma akekho right la ngiyafisa manje nibuye nizombheka ngoba bese kumele ngibe sesibhedlela manje ngisacele abantu abazomgeza ayike nginganaka ukuthi mhlambe usegula ngempela ngoba umuntu ogula akahambe ephinda abuye gula hamba uyamazi umuntu onoshukela so mina ngangiye uMandla ngangimcele ukuthi angangi-uploadele ivideo yale ngoma ethi wena Nkosi uyazi sangangiyoyi-uploada ngalolanga leyo kumhla ka-7 June 2021 so ngithe mayisaloada nje babe sebengifonela ukuthi hayi angathi usezulile endlini ayi yabo uba nesibindi umfana yabo ngiyilinde lento i-upload iqede bese ngiyahamba ngekhaya osisi bami ke ngoba ngathi wayebacelile ukuthi mangabe sengadlula kwenzeke edlula emhlabeni simbone sonke abesahamba aye emakhazeni bangifonele ke Jumbo Mpimi ngeke angathi sekunesikhathi eside uma elele la so sesisaba nokuthi kungaze onakala yabo ukuthi mhlambe ngaze ke ukuthola ukuthi sekuyazwakala bakunabantu oshonile around so ngihambe ke bantshela ukuthi sebeyamhambisa emoshana ngifonela abantu ababemsekhona nodada ngibacela ukuthi bangamfaki ke efridge emakhazeni ngithi amakhaza kuthiwa ifridge so ngibacele ngifike bembeke kwinto ekuthiwa i-scratch lesimo sokubamba umuntu oshonile ngifike ke kuyena ke ngifike futhi yabo mfowethu umzali uyakwazi ukukhohlisana mangifika mina ngaze ngakubona ubuhle bwami uma wami wayebuhle kodwa ngikaze ngakubona ubuhle ofana nobuya engakubona ngiyombona eselele lapha yana noma sengimbamba izandla kwangathi uyaphila yabona uma umbona umuntu omthandayo eshonile uthi noma umbuka ungabelieve bengathi uyaphefumula kahlala naye mhlambe 2 hours ngimbhekile nje kanje ngingabelieve ukuthi ushonile ngaze ngabamba izandla zakhe ke ngazithi ngiyabona ngibelieve ukuthi usehambe ngempela because iyona into esasiyixabanela mangathi asiyahlangana ukumbamba ngiyathanda ukubatha abantu izandla abantu nje ngisuke ngiphila nabo so mangimthi izandla ayiwathula ke ngalondlela ngagcina ngimbukile nje kanje kwaze wangena ubhuti wami omunye shiba sibemfonele kuthiwa uthulana wafika ngihlele emoshwari noma ngimbheke ngoba bebesaba ukungisusa eduze kwakhe babazi indlela engihlosi ngayo abantu abasemoshwari ngabona sekufike ubhuti wami ngithi hayi khuleka Jumbo xola asimhambise kumama nje akahamba sengihlale isikhathi eside 2 hours ngamdedela kwahamba ngokuthi nasefridge wafakwa yimina efridge azange ngiphatheke kahle lanto ke kajeni makuthiwa ufuna ukwazi into yalimaza uJumbo empilweni yakhe ukuhamba kwamawa namanje bangixoxela ngiyazincenga nje angisiye engenza buthakathaka kakhulu yabo because ngangacabanga ukuthi ekuphumeleleni kwami ngophumelela uma engekho ozoshaya izandla because wayenesiphiwe esihle sokwazi ukulilizela uma uphumelele so manje impumelelo yami noma ngingenzani kuyayifanela nje angathi akuboni umuntu angathi ayikho into oyenzayo so uma usebenza umzali engekho so ngiyafisa uNkulunkulu angiphe ukuxola nje ngoba angikakaxoli namanje
kufika isikhathi uNkulunkulu esangiphila amandla. Kuningi nje engisahamba ngako ngigqugquzelayo amazwi abo kakhulu angenza ukuthi ngikwazi ukuthi noma ngifike einganeni noma ngifika ebantwini ngokuhlukahlukana ibonakale lemfundiso yabo. Ngikhumbula ngoba Gatsheni lento yami yokuba ngibe kuma artist wonke eSouth Africa ukwazi ukuba nje ngibe ngixhumane noMaskandi, ngixhumane negospel, ngixhumane wonke nakwa gospel. Ngicabanga ukuthi mina ongena yonke lemizi yabo noyazi ukuthi bahlalaphi imfundiso le engayifundiswa ekhaya ekuthinini bonke abantu ethi thanda umakhelwane njengoba uzithanda wena njengoba ubuzithanda wena. Ngicabanga ukuthi lelo lizwe liyaphila kakhulu kumina. Ngumuntu onothando kakhulu ebantwini bonke. Engicabanga ukuthi kuyimfundiso yomzali engaba naye ukuthi Gatsheni manje ngibona nibona umfowenu, nibone wonke umuntu engambikela noma niphatheke kabuhlungu. Ngicabanga ukuthi sina iwona mphako engawuphathisa ekhaya wafika wangisebenzela noma ngifika ngihlangana nani bafowethu. Ngizwa uthi ukwakha ikhaya ulakhela abazali ize bengasekho. Awuqonda ukuthi umuntu ongasekho uyakwazi ukubona kwenza nje emhlabeni uma ngasekho. Akuyona into eqondwe yimina loyo. Ngiqonde nje ezweni alikhuluma kumina ukuthi ngimakhele noma ekhona noma engekho. So kukuyena ukuthi uyabona ngale ngoba ngiphili la ekhona yena. Uyoyibonela yena ngokwephathi yabo abayidlalayo ngokubheka ekhaya labo. Njengamanje ama-achievement akho nempumelelo yakho uyi-celebrate nobani since isimo sesikanjena impilo sime ngale ndlela? Wemfethu ngingedwa nje endlini. Ngi-celebrate ngedwa noma ngifonelwe yini. Sebasho uthi yasifisa uncane uma beyitshela ukuthi ngeke ngifike la ngikhona babe ngibiza ngegama lomuntu osephumelele uSifiso Ncwane. So kanti ilona elizongiphumelelisa kakhulu ngoba ngangihleli ngazi nabothisha ngangibatshena nje ukuthi so umculo eVarsity wena ufundelwapi, uyafundwa yini umculo eVarsity. Ngangifisa yonke into erelate nje nomculo. Angaze ngazi uma wami yena wayefisa ngibe uthisha ngenxa yesineke nginaso nothando enginalo uma engibuka nje. Kodwa mina ngangihleli ngifuna into erate nomculo, angaze ngayicabanga ngenye into. Ngangiyibona nje ngumuntu olapha abantu ngomculo. So esikoleni kwahamba kanjani? Ufunda emakhaya, uqeda emakhaya, then waqhubeka kanjani? Khona high school wafika yini? Okay, ithi-ke ngikubalansiseke Ncele Nkosi. Ngifunde eFerkanti JS.
Usafutha bo. So bangithumela komuntu ogulayo egatsheni. So abafana beyigangele nje. Ushitwa ngishaya careless la ekhanda bo. Manje akuseyo mfethu. Cha. So ufunda imatric ngaleso sikhathi ngiyoqala imatric la ngishaya uhlanye yes manje ngishaya ngalahla imemory format no akasilukuse cha suhleka
Yeah. Ngibuyele kuSifiso Ncane. uSifiso Ncane ngibuyele kuyena benoma ngokucula. Uma wayicula kakhulu uSifiso Ncane ecula kakhulu. So ngabukela kubona bobabili. Ngasithola isikhathi sokucula noSifiso Ncane. Komunye umcimbi ongasekhaya. Prophet uThemba ngangimhlangabezile. Ngangihamba ngehesi lapho ehamba noSicelo Ncube. Akayikhohle lamanje uSicelo Ncube motivation lonto ukuthi ngangifika ngihamba ngehesi ngibahlangabezene noSifiso Ncane. So sacula. So mina njengomuntu okholwa mfethu ukuthi ngidlele nje indaba into ehlekisayo nje uma ukholwa mfethu impilo uyi approach ngenye indlela. Sabo nje esigijima ecula la siqhinela ama jacket esinqeni yacula kamena siyamlandela kuSifiso wayethanda ukuma ecula ajikeleze kanje bese shaya lo ngoma le. So nje basimlandela. So mina ngangi-enjoy ukunyathela la inyathele khona. So mina ngangithatha ugcobo lwakhe ngangize ngimtshele masiphuma stage ukuthi hey ngiyafisa ukuba wena ngesinye isikhathi wayeza kodwa futhi walikhulula ugcobo lwakhe kumina wayengithembisa athi I know so basifiso Ncane nawe uzophumela njengosifiso Ncane esikhathini esisayo uma uphikelele nje ushaya umculo wakho kahle ubathi bazokuthanda ungayijiki indlela eyiyona shaya lento yaziyo emakhaya. So ngayithola iziyalo from yena ngalithola ithuba umuntu ozokwenza ingoma nami before asho. So sisihlelileke nezinto esasenzile naye uSifiso kanti uNkulunkulu uzomthatha emhlabeni wase eshona kodwa ke ikhona ingoma ekhona ngayikhululelwa unkosikazi ukuthi ngingayisebenzisa wayiyenze ngangikhona mina ngamkhumbuza ngayo wasethi nayi ungayisebenzisa uma uyazi ukuthi iphi uyisebenzise uyenze uyinikeza abantu ngisasebhizi ke nayo ke le ngoma le ezathi Jumbo featuring uSifiso Ncane izogcina iphuma ke ngiyilethe ebantwini mhlawumbe bazo understand kungani uJumbo emthanda ngakuSifiso Ncane. Abantu abalandela uMaskandi abahleli bemcimbi kaMaskandi babe nobudlelwano obuhle kakhulu noSifiso Ncane. Yeah. Njengamanje wendlule emhlabeni esikhathi endlula ngaso wasala wavela lokusushila ukuthi ubudlelwano bakho naye busuka phi buyaphi ucabanga ukuthi usurichile level ayikade eyiyo uma ubuka ama performance akho owenza ekwazi ukuyenza kodwa sasingakwazi ukuyibona. Ngingakwazi ukuyibona because igenre sosikhathi leso yegospel kwangathi ayawukholwa ngempela uma uzoshaya enye ingoma mhlawumbe ngicabanga unawe ayisaba into ezikanjalo ngoba igenre indlela sensitive ngayo. So mina ngafika ngabe nesibindi nje ngakwenza so zasezishibilika ke inhlamba amazihlala kumina ngaqhubeka ngaya phambili. Cabanga ukuthi nengenaso isibindi enginaso kodwa nje wayekhali kakhulu uSifiso. Ngicabanga ukuthi noma yini ayenzile manje esingathi siyayenza angesikwazi ukudlula ilevel yento wayenza kakhulu uSifiso wayehead kakhulu kunalahla sikhona before into eyayenza uSifiso sisanconywa ngawo namanje thina athi makuthi makufakwe iCD yakhe still bekade asikakafiki ku level yakhe.
So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye because ukwasifundisa ukuthi uma sisebenza ngizobe ngicula i-album entsha yonke ephume ngomhla ka-1 ethi Sibonga Umusa enengoma efana nomphetho mawungangedluli ziningi ingoma ezilaphaya ngizobe ngiyi-rainbow ngizobe ngishintsha ngenza kanje engizokucula kweGatshen Music Festival angikaze ngakucula before ngizobe ngibenzela ezibukwayo ayikho event engiyithanda njengaleya event ngendlela esinikeza ngayo isikhathi abantu bakhona ophongola indlela abanothando ngani bangenza bangizimisele kakhulu ngangiqala ukuyocula kwi-event isondo lithengwa abalandeli bengazi nokuthi ngikhonyelwa isondo indlela abanginikeza umnikelo ngayo kwi-event yakho ngabona stage ngaphuma nemali o7,000 ngiyiphiwa abantu nje kwi-event yokuqala yakho bengiphosela nje imali stage so mfethu into abakwenza kwangithinta kakhulu kwenza ukuthi njalo mangiyakubona ngihlala ngathi ngabanikeza something abangakaze bayibona ngathi nginga rehearsa ngendlela engazi bamhlambe nami ngayichaza kanjani ukuze ngibenelise because ngazi uthando lwabo abakunikeza lona njengoGatshen indlela abaziqhenya ngayo ngoGatshen wabo indlela ababanikeza ngalo uthando abacula abafikayo abafweni so nje ngizimisela kakhulu ngomhla ka4 ukuthi ngalolanga hayi ngobe ngigile imanga kakhulu umfana ke ngicela nenze nje maqeda acula mina nifake nobuso mahlaya nje noma nithi nichaze ukuthi hayike la yamndeni lana siyifakeleke indlu swakheleke nalo nivele nilethe iprogram nje beniyenza because akuculeka lo lemva kwami nizogqilaza abaculi eGatshen yazi ukuthi bazoyiduba imicimbi abaningi abaculi mfethu ngoba niveni bafaka eduze kwaJumbu uthola ba ikhono lakhe alisafuna ukuvela ikhono likaJumbu kathi lidla amakhono ngeke Jumbu qale ndayino ukuthi angithi manje mangilami ngiyahlela ngine meeting nami before ngene stage ngibe ngithi na manje aqale konkosi yazi ngigcina lapho communicator noMusa ayikho enye into esibeze icommunicate ngicommunicate ngebody language ke mase ngise stage wazi ukuthi mangiyithi ngifuna iphi uma ngiyithi ngifuna iphi uma ngabe ngiyithi ngifunani mangabe ngiyithi ngifunani usekwazi ukuread ibody yami yini engiyifunayo sesinama sign languages mangise stage wena ungabona kushintsha ingoma iyale kanti mina oyisayinile ngibeke isandla nje la wena wangazi ukuthi ukukhala iphi ingoma kanti sesicela ingoma ethile so sazala ngendlela asifundisananga but ukusebenza kwethu sobabini sesazana nje ngikwazi nokuthi uMusa ngimizwe ngibhekele uma ngabe bemdescribe destructure edlala ikeyboard ngemuva
ngikwazi ukuzwa ngibhekele because ngemizwe ezandleni ukuthi hayi khona into emphazamisayo ngemuva ngijike-ke ngikhuze leyo nto leyo esiteni kodwa ngeke uzubona wena osibukile ukuthi khona into eyenzakalayo ngendlela esazana ngayo ukurehesa asikaze sarehesa ngoba noma siyohlangana nawe mhlawumbe kunama-award sifike sibachazele ukuthi